Bass got this. Storms against some sauce. Ndakakura ndichitambura nchirara pabrichi abanye betuza mane wemfana weprizi manje chipo changu ichi andirekedzi andifambi kandinofamba natenzi isama bakudula thina vele basesaba atisijimali silomkhaba wozobonala naswima Isama makula thina basesaba atisijimali silomkhaba wozobonala naswima amadora nawo uyabona bathi nyashisa kona tikona nakamachita sendlela umona ngaphala ngapha vele bakhona dustos umfana kasistos ngiyingozi emergency ngiyingozi Isama makula thina ntwana khala abo mama asihambi sodwa thina siphethe omwana sukalana hamba kachana Skora. Hamba njani ke? Karo nje namhlanje. What's going on? Mina somene ngihlale ngizoexplain nje ebantwini. Kanti ngubani velini? Hayi, wena nti sikwazi phela ngoku ya exercise ya uya meditate ahamba nje namhlanje. Ngamalanga awafani namhlanje ngenza khona. Oh, uhambe njani? Ufuna ngivela kuwena namhlanje. Hayi, ngizwa ngabantu phela kuthiwa uSkora phela sichayiwe. Kwathini yabona sithi ngidlule nje ngikucheck. Check. Okay. Yini concern? Hayi, singabe. Ngilabo ufuzo nje. Maybe njalo. Usuke zona ama vacancy endawo mina lapha emsebenzini. Hayi ngathi ngeke ngawezwa. Ngike wayezwa. Ngilama vacancy mina lapha emsebenzini wami and wena I think you are fit candidate wena. Mina. Candidate yokwenza. Yazi ngifuna ulieutenant, ngidinga ulieutenant. Andibona ngathi ngihamba nje ngasenkomponzeni laphana. Ngikubona nje ngusasha Banks. Umthwele ngichokslem usisi. Ngathi hayi. Sakudinga, ufuna isigorakazi. Ufuna ibodyguard. So lapho zamuthini mina ibe isigorakazi sakho. Left hand yakho. Uyadlala wena. So lapho zami ukuthi la ufuna ukungenza nje umunye wakhe eceleni la. Ngikhonga utsho ukuthi wena nxa uthi serious ngokudinga imali nje empilweni yakho. Ukuthi uhamba nje ukukhonjisa ngobusuku lokhu kumbe yikho ukufunayo. Hayi bo mina phela lapha money talks imali yakhuluma nyabe ngithola imali engakana. Sobona mina ngasuka sibile endlini yami. Ingubo zami ezingu4 ezikhudumalayo. Lo nkosikazi wami enhlala ngimphupha. Mbuye lapha ngizotshona nhlezi nje ntshiswa lelanga. Ngani ngothemelanga njengompango wami. Ngaya ngathi yakhuluma phela kare. Kampani le inkampani enkulu le. Kulabo Dlamini. Mapholisa ayithembakele lapha esigabeni lapha. Ngizwe. Ngaya ngathi kuyazwakala. Kodwa mina ngisebenzela wena. Hayi nxa ungafuna umsebenzi uya khuphukuye ngalapha dusiya khona kodwa nxa userious nje. Chono. Ufake ama lighting. Akhona kodwa ngathi ngiyidinga imali. Ngiyidinga? Yabona bouncers.com. Inkampani enkulu nje kodwa encinyane. Lama office worldwide. Siyenza i-debt collecting, i-justice. Nje sinikezela abantu nje ama backup mjolo life covers. Yangizwa? Mjolo covers. Yakuzwe ngento ukuthiwa yi-oath of office. Hayi. Bamba lapha. Kuyini kwa? Bambe kahle into le. Ngoba la. Namhlanje Namhlanje mina Petunia
Petunia. Ngiyazinikela. Ngiyazinikela. Ngiyazimisela. Ngiyazimisela. Ukuba isigorakazi. Uba isigora. Salinkampani. Salenkampani. Salinkomponi. Salenkomponi. Ukulinda. Ngizolinda. Ngivikele. Ngivikele. Ibhawu. Ibhawu. Lenkampani yalo. Lenkampani yakho. Ngokuzikhandla. Ukuzikhandla. Ngokuzinikela. La ukuzinikela. Awuda ngifuna ukungena kuma robber akho. Angingeni. Qoyi bulletproof le. Lieutenant wami manje. Khipha le jacket le nje ngathi ile customer. Ngibra ndokho. Sigorakazi. Swindoda noqala namhlanje. Mina. Ngisho ukuthi awusayenza into zamadoda lezi. Hayi lapha ekungiphanisha la. Umsebenzi uyafuna ngoba ufuni. Yini ngamadola lawo yini? Okay. Athi ngogqokise lokho. Lapha uya tightening. Gorakazi sebouncers.com. Uyamele ubobotheke phela nxa ngisho into ezinjengalezi ngoba ikampani le inkampani enkulu esebenzela nabo bodlamini. Kana umuntu kanti kaholi nganxoso la ungena emsebenzini njani? Hayi lapha sizenza ngecommission. Thola icommission sisibamba. As commission. Angiyazi. Uzayizela ngapi vele? Hlala lapha sindama customer nje. La indawo yakho le. Le chain yakho le nje. Lieutenant. Turning about us. We are getting somewhere kahle kahle nje. Hey, kanti ngikufundisa iclose. Close nje. Jeb. Bazajali? Jeb. Apaka. Yabona. Izosibo. Yabona mfana kucakile kokuya ngapha. Useje uthathele yonke into okulayo. Manje. Size yakho le mina qamula lo. Ya lapha mna. Obeka. Siphathele namhlanje. Telephone. Hayi, ubona nje umuntu ohluphekile ongathulahlekile. Yazi ngathi uma ebuyile abana uza kusuthi uhamba njani. So lapha mawusithi uzongibonisa ukuthi uhamba kanjani uyabukhuma ngayiphi so Hayi jahe. Ijahe li flexible. Ngiyakubona unyango lenkukhu mfana. Kodwa hayi mfana. Leli khawusi lelekile akusikho. Uyabona mfana manje? Unyazaka asikhangela intshona langa. Uye khona la nje. Yimsebenzi yakhona le. Yiba abantu oshona dela laba. Umfuni wakhona lokho. Bakhona mina ebona lomnyawo. Ufika la. Kodwa hayi ngizokutshengisa as the training goes on nje. Uzimizele ngoba yafiwa la. Kefiwa. Angone kwakhona. Ela ngiphethe ibhawu my bouncer. Hayi mina ngijwayela izinto ezinje. Angizijwayelanga. Hayi, uzajwayela.
Jehova siyambonga thina, uNkulunkulu siyambonga thina. Masibiza igama lakhe sithola amandla, sibona ukhanya, sibona impumelelo. Mayibonga inkosi ngaso sonke isikhathi, mayibonga inkosi ngaso sonke isikhathi. Umphakathi uzosifakazela, la singena khona wonke umuntu uzosijabulela. La kuvaleke khona uNkulunkulu mfana kithi uzosifulela ngoba asinawo amandla. Siphakamisa izandla, sithembele kuyena uSomandla. Sibonga ukuphila, sibonga impilo, sibonga isipho, sibonga italenta. Mayibonga inkosi ngaso sonke isikhathi, mayibonga inkosi ngaso sonke isikhathi. Jehova siyamthanda thina, bawethu siyambonga thina.